Angimboni ofanana, angimboni ofanana, angimboni. Kuguqe ingqalabutho yeLadysmith Black Mambazo. uMazibuko ungelinye lamalunga asungula amambazo kanti ingamashumi 50 iminyaka aba ingxenye yeqembu njengoba aqala ukuba ingxenye yalo ngo-1969. Besimbiza ngenqolobane, simbiza nge-walking encyclopedia yethu ngoba nami nje ngijoyine iLadysmith Black Mambazo eminyakeni ewu-15 edlule. Kodwa ulwazi engilicoshe kuyena lunzulu kakhulu ngoba bengazi izigaba nezigaba imambazo ezihambile. So ke bekusizo lwakhe ne-knowledge ebeke nayo ube very detailed ngomlando weLadysmith Black Mambazo. Silahlekelwe nje kakhulu ubaba uNzima. uNzima ushona nje iqembu linochungechunge lwemicimbi phesheya kwezilwandle. Imambazo njengoba isekwitho e-USA, so isifo sivele bengekho kwi-country. So ke sizazama nokucoordinate lokho ngoba kuzobaleka kakhulu ukuthi babe khona ukuzovalelisa iqhawe labo. Ngephimbo lakhe elimtoti uMazibuko ubambe elikhulu iqhaza eqinisekiseni ukuthi uyaphumelela umbono womsunguli weqembu Dr. uJoseph Shabalala ongasekho wokuqinisekisa ukuthi ubumqoka nobuhle bomculo wesicathamiya kufinyelela emehlweni omhlaba. Isikhathi esifana nalesi kuba isikhathi sokusila nesikhathi sokukhala. Kodwa ke okubalekile kakhulu engifuna ukudlulisa ukuthi ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi siphinde futhi si-reflecte empilweni yakhe ubaba uMazibuko, siphinde futhi sithathe ithuba lokuthi sibonge abantu baseNingizimu Afrika ngokusupporta iLadysmith Black Mambazo kusukela ngo-1960 isungulwa. Ngoba njengoba ihamba umhlaba wonke ibingeke yaziwe emhlabeni wonke uma ayizange ithole support iqala la ekhaya eSouth Africa. uMazibuko ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uMamhlongo, amadodana namadodakazi kanti abengakaziwa amalungiselelo ezinkonzo zesikhumbuzo kanye nomngcwabo wakhe.